Sanibona njani babukela bakhona emakhaya okhuluma umthandazi uNdlamini endaweni yasePitritif ngiyabe yonke indawo ehlukahlukene eSwaziland, Botswana, America, Zimbabwe, South Africa wonke amazwe namazwe ehlukahlukene babukela khona i-channel yami. Ngisikhuluma sanibusisa nibe no-Good Friday omuhle. Nonke ngibingelela lapha ekhaya eSwatini ngiqala khona kaHlatsi Mhletsheni ngimine kuDlamini umthandazi sasemncane. Kula bakhona emakhaya ngifisa ngathi konke esikwenzayo singayimisala kuko ukhohlwe into eyisho ngabantu baningi bakuthande futhi bonke mawuphumela abantu bayacomplain mawuhlupheka abantu bayacomplain ayikho into yokuyenzela umuntu ayithande futhi umuntu ayijabulele. So ngikho khona ekhaya uma umuntu la ukhona khona uyakhola ukufusha impilo yakho ephambili futhi impilo yakho iba kahle iyaqhubeka ibambe lapho ungenzela abantu zenzele wena uyijabulisa wena as long mina ngisaphila ngingumthandazi uzongena emanzini nginikhulekise ngize ngifense ukufa phela sakafika ukufa ayikho into ngiyishintshe empilweni yami. So kwangena kimi ngiyakwazi bezamine futhi mina ngiphatha kahle akekho umuntu ongakhuluma ngoba into segazini yakho. So nawe even uhlupheka kwakho funa kube nguwe okubonako uma kususume umuntu wesintu sume umuntu wesintu nakose umthandazi ende njalo nakose ukhuleke khulena nakose hlabela because umuntu uzosaba abantu bazothini umuntu akanendaba nawo akunabantu abenza izinto eziningi ebusuku masilela. So wena kwakho ukwenza public futhi lento ezakho vele yinhle isebaleni ngibona khona ekhaya ngithanda kakhulu nibe no-Good Friday omuhle. Ngisenza ngewasho ngithandazi ngiyasiza ngiyakhulekela onenkinga athini inkinga yakhe ngimkhulekise la ekhaya siyahlola inkosi ngibusise. Thank you, ngiyabonga.